Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje lakuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Umshana wakwaNcobo ofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizala uThumbu la Tshatatsha, uTshatatsha zalo uPheshe, uPheshe zalo uMaguyana, uMaguyana zalo uVaphi, uVapha zalo uNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi sifike la kwi-channel ethenkulu sizofundisana, sichushisane ngezinye zezinto othola ukuthi ziyasithinta ngokwesintu nezinto ke nje ezenzakalayo uma siphuma sofuna usizo. Namuhla ke futhi angihambi ngedwa, ngihamba nomkhulu uManzini. Kasiyami. Niyaphila mnewethu? Khehla sivukile njani ba? Hayi siyaphila mnewethu. Asibakhumbuza ababukeli ngoba i-channel ikhulu usuku nosuku kunombukelo omusha njengamanje ongamazi uManzini ukuthi uManzini uyini, uyinyanga, umthandazi, usebenza kanjani ukuze ezothi uma inkulumo imhlaba umxhwele ethatha isinqumo sokuthi ambone uManzini azi ukuthi uManzini umuntu onjani. Masikhuluma ngoManzini sikhuluma ngobani? Khulu, sikhuluma ngesangoma esithwasile baba. Yeah. Phansi kwaZulu kwadaka. Sawela uthukela. Yeah. Ngiyathwasisa baba. Ngiyelapha. Ngiyacathulisa. Yeah. Ngiyalekelela nje. Kakhulu nesipopolo sikhona baba. Ngiyahlola impela nje. Impela baba. Manzini mnewethu usukubeke kwacaca ukuthi uyilapha ngokwendabuko. Nkosiyami. Yabona Manzini mnewethu ziningi inkinga esibhekana nazo thina sabantu abasuke bedinga ukwelashwa. Yebo. Ngizobalula Manzini inkinga la mhlambe ebhekene nabantu abaningi ababukele njengamanje. Yebo. Kunomuntu Manzini uthothi mhlambe washawa istroke. Yebo. Okanye wathola umeqo, okanye wathola ilumbo. Wahamba wayenyangeni. Mefika enyangeni afika garanta yathi ayingeke. La ngeke ungasizakala. Wawuthatha lo muthi walelumbo kodwa ilumba liphela. Akhoke. Ukhokhile mhlambe kuthiwe akakhipha u3000. Uyabona? Umebuya engasizakalanga bese kuphinde futhi Manzini uthi ayithatha la 2000. Awu. Engasizakalanga kade kuthiwe lento izolishaya lelumbo le. Kungabe Manzini esimene esifana naleso ngifuna ukuqala kuwena aqala ukuthi kuke kwenzeke yini kuncane. Umuntu kade efikile mhlawumbe uthola ukuthi kukhona lengene khona. Kodwa manje wabe sethola izinto ezithile ozigarantayo zangamsiza. Lo muntu kufanele yini ukuthi abuye akhokhe futhi. Ungahlaba baba. Hayi ungahlaba. Hayi ake ngizame. Siqaleni la mkhulu. Ake senze ngento ejwayelekile. Yeah. Mhlawumbe ngenzela isifo sibe sisodwa sithi nje ilumbo noma umeqo. Yeah. Emakhambi okulapha lezi zinto awafani. Asuke ekhambini elincane okungaba imbiza yokuphuza. Isigaba esilandelayo uyaphuza uyachatha. Isigaba sesithathu uyaphuza uyachatha uyancinda. Isigaba sesine uyaphuza uyachatha uyancinda uyacaba. Isigaba sesihlanu uyalahla uyaphuza uyangithi ayizwa lento. Uyabona ukuthi iya ngokwanda. Mawufikile kwancwane uphethwe umeqo ngenzela isipho esisodwa noma ilumbo singasebenzisa nje noma isipho esisodwa. Singizothi kuwe nansi into ekuba ekuphethe. Lento yenze njani? Ubunyanga lobo sihlala phansi nawe siyayixoxa lento. Angithi uyayizwa indaba. Bese ngithi hayi uyazi lento yakho uma ungase siyichathe siyiphuzele nembiza kungabhudluka
kodwa ukhumbula angeke iphele kanye ngoba lento isikwa kancane kancane ukhokhe imali yalezo zinto zombili kodwa uhamba wazi ukuthi kukhona obekungaphezulu ukubufu nokungaphezulu ubuzokuthola futhi oqine ngamawala angithi uyayizwa indaba nangoku umuntu umbuzo wakho mengicabanga mawuqondile uzothi uthathe lokho okuphezulu kodwa akasindi lokho impela sikugaranta lokho esithi ngeke kufuna lungadabuzi njengoba kuphezulu futhi nemali yakho ithanda ukuqina yebo senze njena ke mkhulu lo muntu ufunakala sinda mangabe buya isifo singakalungi kufunakala kancane kubhekwe ukuthi ngabe ubambaphi alashwe aze asinde umuntu onjani mkhulu loyo umuntu okhokhile umuntu hayi ukuthi uma ngabe ngasasindanga bese yasuka kancane eze emphelandaba bese fike ethi wafika wangasinda umuntu akathi akasindanga kimi mina akekho ngasho njalo khehle akekho ngasho njalo ongathi ngaya angangasinda uyazi ngishiso yini ngoba mangabe ufikile ngakunikeza izinto ezizokulekelela wathi uyazi mkhulu akufikanga la ufuna khona wena ngithi buya angithi buya uzokhokha buya sizoqhubeka angaze ngihluleke bese ngithi hayi mina sengibeke ethala angiwabeke ethala angazi ukuthi kuzwakala kahle omunye manzini uzobuza ukuthi hey mina ngoba phela manje ngaya mina enyangeni yakunika izinto yabona abantu manzini phela befana abantu nokucabanga kwabantu akufani kukhona abantu uthola ukuthi baphiwa ukucabanga ngendlela emfishane uyazi into ngisho ngiyakuzwa uthola ukuthi umuntu uzothi ngiyahamba ke mina ngolanda imali yami kufanele ukuthi kwenzeke njalo ukuthi umuntu athi uyahamba uyolanda imali yakhe ngicela ukuphendula kanje mkhulu ngicela ukuphendula kanje ngoba uma ngabe umuntu ethi uzolanda imali yakhe noma uzolanda imali yakhe usuke echaza ukuthi loyo melaphi wendaba ukumthatha kancane ungenzeka yena uhamba uye kadokotela mangabe ugula akunika amaphilisi mawungalunganga bese uyolanda imali yakho njenganami nje engangisizi nje amaphilisi kodwa ukazi ubuyele emuva uthi ngizolanda imali yami awukazi ukwenza nala umehluko futhi uthi mina ngithi uma ngabe ungakalulami kusuke kufanele isangoma noma inyanga noma umelaphi wendabuko akulaphe ajule kulento ekuphethe kungenzeka ke emkhulu ukuthi liqhosho libhekile entweni yakho njengoba nabo bonke odokotela bengahluleka ngisiyilwe lempi yakho kodwa uyabona ukuthi siyayima nawe uyabona ukuthi hayi siyayima umsebenzi wami njengenyanga ekhokheliwe esenga inkomo yakho ngoba ukhipha inkomo esibayeni sakho wayisa kwaZungu siyayisenga ekhaya sidla amasi kufunakala mina ngikutholele lolu sizo mina baninga ngithi abantu abanye abelapha esiwumbimbi nabo sengizobuza umbimbini lwami ukuthi hey makhehla nakho ngiphantseka kwenze njani bese mhlambe ethi umkhulu omnyayi awukuze naye ngoba umuntu wami lo umntwana wami ngingene ngimphethe ngesandla bese sibone ukuthi sixoxa sibekanaphi kodwa sengihamba naye ukukhombisa ukuthini inkomo yakhe ayifelanga ubala ngazi kahle noma ngichaza kahle manzini kanti khona okunye okubalekile khona ukuthi ababukeli sibafundise kona into omdala yabona manzini akukuhle ukuthi namhlanje uzothi unenkinga uhamba uye kumanzini baba ufika uthinta into zamanzini baba ungawubona umehluko nokuthi zigalela kanjani usudwebe imphelandaba yebo uyabona lona kubalekile ukuthi umuntu umbukele wempunga yesintu uma ekulekelela ukuhlala uzinika isikhathi nezinto zakho uzinika isikhathi baba ukuze uzobona ukuthi uyasizakala yini noma usizakala mawubona futhi ukuthi awusizakala buyela kuyena udokotela wakho umtshele ukuthi hey lento nginikeze yona ayingisizi lento nginikeze yona yabona mina ngangashawa istroke mkhulu mase ngishaya istroke ngaya kwenye insizwa yangakithi yakunika izihlungu asikhotha lezihlungu ngabona ukuthi kona kusanzima yabo yebo ngase ngiyishayela ucingo yathi nayo ufuna utholeke manje nenye into ozokwazi ukuthi uyiphuze ezoba imbiza ezolekelela yebo wathi kodwa ukuzame ngalapho uma ukuthi abanayo uyobusugibela kusuza ngapha kanti ngempela khona insizwe engizoyithola kamasho yakunika ayingeze ukuthi ayikhona ngayitshela ngathi lo muntu ongisiza uthi angithola into eyimbiza engizoyiphuza nangempela wanginika yayimbi ngalulama manzini yabona lo nto angishongo ukuthi lo muntu awusehlulekile kubalekile ukuthi ubuyele kuyena umuntu umtshele ukuthi le nduku onginikeze zona
angubona umehluko yebo uzokunikeza ngaphezulu bese uyasizakala Nkosi yami ivele njalo bese mkhulu nathi abantu abelaphayo asigadeni lento ukuthi umuntu mayesuka kwaZulu mina nje mkhulu ngami ngiyagaranta akekho umuntu ongathi njoba izwe lingaka ongathi ngamshiyelele egula ungasho uma ukuthi khona umuntu ofike angakhokhi nithi nisalekelelana usehambile usekwenye indawo phela khumbula umuntu mayesesindile emkhulu akabuya azokutshela nayo inkinga yebo mina umuntu mengabuyi i-assumption yami noma ukucabanga kwami ngongitshela ukuthi shuthi lo muntu usuwasini ikakhulukazi uma engakhanyisanga ngalokho awu baningi na umuntu uyambheka umuntu usegqoka isudu manje hawu ndoda hamba kahle hayi ngawuthola umsebenzi hawu awusasho alungile mazila siyiphethe mnothu lempela abantu babekufuna bakuthola kuphi mkhulu ngiyatholakala eThekwini nginesigodlo kwaMashu nginesigodlo ePhayindane ngiyatholakala eGoli endaweni eseSoweto ejabulane enaledi extension thank you ya kodwa kuhle ukuthi abantu bakushayele mkhulu ngiyacela kanjalo ukuthi abantu bangishayele ngoba enye into engisabayo ukugcwala ngoba mkhulu abaye bafike bangakutshela isikhathi somuntu nginaso nesineke somuntu nginaso manje uma kugcwele uyoze ugcine ubone ngathi ngeke usizakale noma ngithatha isikhathi eside yingakho ngithanda abantu bami bangabaningi asibonge kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu ukuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siyaqhubeka subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga Inasa ngase ngife